nanesiphithi sokusivikela ungaphumi ukushona nelanga abavika isithupha usupholile usuphila sanga ngakho ngithi vuka ndoda uyosoka izifo zingumoya ngakho indoda ngokusivikela abavika isithupha usupholile ungabi yivaka yiba yigagu njengencama landamandla zishaya isifuba njenge-right to care. Le nkonzo uma uyifuna ikhona uma kwenzeka nje begoloza ngifuna udlale le nkonzo ayovuka mntondo ukuthini siyazi lento icasula abantu besifazane kakhulu kunabesilisa leyokusoka yibona abakhompena kakhulu kunathi ngoba nami ngasokiswa yilokho ukuthi abantu besifazane bayakhompena lento ifana njengokwenza ilayisensi umuntu ongenayo ilayisensi uyasaba ukuyokwenza ilayisensi kodwa uvela lokho ethi ngizoyithenga ilayisensi ngiyenzelani so siqonde ukuthi uyashayela noma ungenayo ilayisensi kodwa ushayela kangcono uma usune license so ngalokho siqonde ukuthi vuka uhambe uyosoka igama lami nguzamani Mzobe ngiyabonga hamba ndoda ithuke shasha cela ngizokwazi ngamafupi lento isho ukuthi uma ungasokile kufana nokuthi ungamthandazela upartner wakho awuze umkhuleko wakho noma ungasokile kodwa uma usokile engacisha avuka umoya uma umkhulekela upartner wakho umuzethi ashiba raba ashiba msikahle wena ashiba so uqinisele mina ngisoke sengina 29 ngoba wangihleka i-ex yami kuthiwa ngimelash yangihleka i-ex yami shuthi ngathi ngithi ngikhipha phela into yami meme nginqoba ngayo yabo amagalela yabona moya waba loud ngenye indlela kumina ngawushaya phansi lento so ayukho umnyaka wokusoka noma umdala namasonto amabili futhi uma usanda kusoka ungahlali ubuke social media ngoba kuvesana kudlula uzodwa wabantu la usuyalimala-ke njalo ngoba lento inengqondo yayo lento